Ukubhekelelwa ingane zakwethu phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili esidabeni. Mfeze komedi mina lami igama-ke umfeze uDuthunga wakho malo bathi ilasibona amakomedi. Uma ngabe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulekha nokushera okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu sovala intokazi ephuma emsakazweni Gagasi FM, isikhala sika-Ayanda Msweli obesizakhele igama ngokwethula ezomgwaqo emsakazweni omkhulu Ukhozi FM. Isolezwe liphinde lathola ngemithombo yalo ukuthi-ke u-Ayanda obedumele ingwenya inkontileka yakhe ayizange ivuselele kulo msakazo. UNokwanda Thema kuvela ukuthi uyena ozovala isikhala sika-Ayanda Msweli, noMsweli uyahamba inkontileka yakhe ayivuselelanga. Kunalokho kuvela ukuthi-ke kwala nentokazi esencane emsakazweni Gagasi FM kwaba yiyona ezovala isikhala sika-Ayanda Msweli. Kunzima ngempela, wonke umuntu usetsheliwe ngekusasa lakhe, kodwa-ke kukhona abangathi-ke ngekusasa labo abangafuni ukusho-ke abahlebele bavalele baphathi kusho umthombo wesolezo. Omunye uveza ukuthi konke okusabekwe kuyiqiniso. Iningi abasakazi lehamba kulesi siteshi kuyinto emangaza abantu abaningi, njengoba kubhalwa nje konke lokhu kuyiqiniso. UMsweli uyahamba naye kulo msakazo. Abantu abangezwa lutho ngabo uMdonso, uKing Sifiso, uLehlophe nalentokazi ezweni emncintisaneni kumama uMahlangu kuphethe umthombo. Isolezwe-ke izolo libekwe ngokuvuselela kwenkontileka kaZidladla okuthe ekuseni khona izolo kwase kuqinisekisa izindawo ukuthi-ke uzile ubonge bonke abamesekile endimeni ezokusakaza ezihleleni okuzona kulo msakazo. Uthe okwamanje akukhona kusho ngokuthi-ke ikusasa lakhe libhekiphi, kodwa-ke uzovezela abalandeli bakhe ukuthi uyakuphi emaduze. Omunye-ke ucace enengane encane ukuthi ngempela uyahamba. uSipho Dladla obhale kuFacebook ukuthi-ke kusasele izinsuku ezimbalwa agcine ohlelweni abe ngoproducer walo kulona. Kulesi siteshi kuvela ukuthi bangu-11 abaphelele umsebenzi. Isolezwe lithola ukuthi-ke ngoMsombuluko SABC izomemezela iziguquko ezizokala kulo msakazo kusukela ngo-April mhla ka-1 nasemsakazweni Gagasi FM. Kulindele ukuthi iziguquko zakhona zimenyezelwe ngempelasonto. Ngaza ukuthi izona indaba esinibekele zona ezihamba phambili zithinte ezemsakazo, njengoba nazo ukuthi Ukhozi FM kanjalo nezinye iziteshi zenze izinguquko zonyaka laphana, njengoba-ke maningi abasakazi b'Ukhozi FM sebaphumela ubalo ukuthi bahamba nabanye abasazigodlile. Kodwa ngempela-ke njengoba siqinisile izindaba ezijalo ukuthi ngempela abasakazi bayahamba laphana emsakazweni Ukhozi FM. Mhlawumbe kuthini okwakho ubhala hlala ku-comment section, ngingizwa uvo lwakho ngalolu daba. Ngingasibo sengiphuma nje na, kodwa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo ku-feed elandelayo. Kwakho subscribe nesiphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.